Sawubona nginibingelele. Namhlanje ake ngithathe ithuba ngikhulume ngekati ekhaya, umuntu onekati ekhaya nomuntu ongalifuyile ikati. Uma unekati ekhaya, akukho lula ukuthi unga-attackwa imimoya. Ikati lezinye zezinto ezisebenza spiritually ngomoya walo. Ikati lezinye zezinto eziwusizo olukhulu ezimweni zemoya ekhaya. Imvamisa ke mawufuna ukubheka labantu asithi kunalabantu othola ukuthi wena wenza izinto awunakile kunomuntu ogangayo ekhaya. Akalifuni ikati maye wafika kwakho wathola ukuthi kunekati. Akashayisana nalokati ngoba yonke into ayenzayo ila iphelela khona. Ikati lisebenza kanjani ke? Ikati ikwazi ukutshengisa yonke into embi ezokwenzeka uma ukwazi ukuqaphela ikati. Ekhaya uma uhleli nekati, mawuzolala ikati livamisa ukuthi kube lona uqala likwenzolala la eduze kwakho la uzolala khona. Ekusuke kuyinkomba ukuthi isimo sakho suke sihamba kahle kakhulu uma kunjalo. Ikati uma izulu liduma, uma kuzongena izulu ekhaya kubonakala ngekati, ikati liyabaleka liphume lihambe. Abantu abadala baye bathi ke uma lenze njalo kuphuma ushintshile. Ufuna umonakalo uza ngempela uma uyikati lalapha ekhaya lelo. Ikati kufanele ulithole liyingane uma uzolifuya, ungalithathi ikati selilidala. Ikati mangabe umuntu egula ekhaya, uma ngabe isimo sakhe sisibheda ngempela seninganene noma yini ikati libe sabakhona nje. Uma kwaqala kaphuma ikati leyondlu umuntu ahleli kuyona egula nalibona engasangeni khona azini ukuthi umonakalo sokhona. Kodwa mangabe kuwukuthi nje izimana lethize ikati liyalokuza likhona kuwena, liyahlala likhona la kuwena, mlali la kuwena mawukuthi izimana nje ezinganakekile kuthina lihlala la kuwena lizikhona la kuwena. Ikati likwazi ukumaka wonke umuntu osekhaya, liyamazi umuntu ohlala ekhona ekhaya, limaka ngayo izimo ezikhona. Uma ebusuku ulele kunemoya emibi efikayo ekhaya engenayo, ikati liyakwazi ukulisana nayo lingazange lize lifinyelele kuwena liyilwise. Ngale ndlela ukuthi mawukuthi into ebeyizothatha ngalolanga leyo busa ikati liyamalele. Uma kuyinto emoya akazi izofika kumuntu kufa lona ikati qala ekhaya. Uma kungena imoya emibi beyizokona ekhaya, iphuma nekati liyafa ikati kuyima kubonakala ukuthi khona umonakalo obukhona. Benza usho ikati ekhaya ukuthi liyamvikela umuntu.